Siyadingela yabo labakhona emakhaya aphuma kumthanda bevamile. Ngikubomeni namhle ekuseni njengoba nibona manje ngivukele khona emanzini. La emfuleni kunemikhuba yakhona. Uma sengize kwaphela endlini engayo emfuleni bese yangihlupha bese angibeke emanzini. Namhlanje banibuka nje kunenyoka namhlanje wanibonile lapha emgodini ilapho kubomeni. So abantu abemanzini abazi kunemgozi bakhona emanzini. Abanye khona bacaba ukuthi masemanzini siyarista or senza ini isuke sibiziwe la komsebenzi lento enyenza kunenyayazi isegazini into yamanzi. Banibona nyoka nje egreen ehlaza ethe lapha etshela. Asifihlukumeze ngoba ngikhuphile phambi kwengizo lamhlanje. Iphupho liyasebenza. Iphuphe isikima engishaya ngathi angiphikile ngiyopha kuphi emanzini emfuleni ngoba amandla mina ngawathola kuphi emanzini amandla enginawo ngathola emanzini. So ngibele khona ekhaya lokuthi kube namakhamera akusho ukuthi mhlawumbe siyaphuma kwenza kanjani. Akusikahle ukuqhutha but sifuna ukukhomba abantu ukuthi emanzini kukhona ubungozi, zikhona inyoka emanzini zingalimaza. Kuyakudala ukuthi komkhulu ukuthi umuntu ufaka amanzini eseyaphila isekhona iyenziwa namanje. Ngaphambi kwesofaka amakhamera emfuleni sinikele imali sicele yonke into besiyalunga mbukelo khona kanti ayingozi amanzi kunabantu ababhekile emfuleni. So siyakhambula khaya ngiyomfaka mhlawumbe uyasithunya umphamisela amandla sivuna inhlanhla simkhanyisela thiwe umsebenzi yekhala khona salibethela sinazise sikhulekele business yonke into sikhanyise ngendlela lapho siyenza ngayo. Ngikwazi ukuvula iminyango evalekile mbukelo khona ekhaya kwasibusise mbukelo khona ekhaya komplex the advent nganazi ngiyabona.